sizosukuma masithabelana sonke. Simele umoya ongcwele singawucunuli umoya ongcwele. Ayisho lisho njalo Bible. Yazi singawucunuli ngokuthi sisukumi sihlabelele sabanye bayaba ama spectator. Amen. Ngiyalela abazalwane egameni elihle lomfowethu uJesu Kristu. Amen. Umfundisi Masuluke. Amen. Ngiyalela social worker. Amen. No baba social worker. Amen. Amen. Hallelujah. Namhlanje ngicela ukumotivate ngefaith. Sithola lapha kuHebrew 11 verse 1. Ozosifundela ngesizulu. Hebrew 11. Verse 1. Okay, isihloko sibhalwe ukuthi amaqhawe enkolo esivumelaneni esidala. Kepha ukukholwa kungukuqinisela ngezinto ezithenjwayo, kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo. Amen. Ukukholwa kuyisisekelo esiqinisekile sezinto ezithembwayo nobufakazi bezinto ezingabonwayo. Ukuze ube nokukholwa kufanele wamukele uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi. And mase umamukele uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi uphile ngoba ni ibandla lama principles uphile ngemigomo kaNkulunkulu. Amen. Ungaphili ngokwakho ngoba uma sewuphila ngokwakho kwamukela uJesu kuba neproblem ukuthi bese kuyashayisana. Kufuneka ukuthi masihamba la ezweni la eWitbank njengoba siphila ngemigomo kaNkulunkulu sibe yisibonelo. Ungatholakali ezintweni la uzoyenza abantu babe nama questions nawe. Ube umntana kaNkulunkulu amareh. Bese njengomhlabelelo othi liyabasebenzela abakholwayo. Izwi likaNkulunkulu kumele silikholwe lisebenzele. Inhliziyo yami ibabuhlungu kakhulu ngoba abantu bakudala bebakholelwa bebathi nithi uJesu isho just say the word. Then uJesu asho bese izinto ziyenzeka. Manje thina asifikeleli la ukuthi sikwazi ukuthi sikhona ukuxhumana noNkulunkulu sithi just say the word. Kufana nami so mina ngidinga ukuphatanisa mina ngifuna ukuhamba ezulwini ezitradeni zegolide ngifuna uhamba la. Ngoba usho njalo uNkulunkulu uthi kungokwethu ayisho. So kufuneka siphile ngemigomo so that sizokwazi ukuthola lama inheritance ingcebo yethu. So singabantwana kaNkulunkulu asiphileni iqiniso. Izinto zikaNkulunkulu zibe right. And then ngase ngithi ke la kuyini ifaith ukukholwa ngisho? Yes. Faith is the pulling force. Faith takes away failure. Ngomuntu akufanelanga ufail. Ngenjalo kumele okay ukhona ukufeyila there and there but mawubuyela kuyo ucela ukhona ukuthi uzokwenzela lokho ucela. Faith is the assurance not to fail. If someone has faith, does not fail. Without faith, we can't please God. And then faith and shame does not go together. In Jesus' name.